Kodwa lingayika kanjani igumgedlela kuyikhethe inkosi enkulu ukubumbela isitimela samampondo baba mkhulu phakathi. Amen. Aze asenza amagolide nawo amadayimane ngoba ukube amadayimane namagolide ayengekho kuleli zwe ngabe sisaphila kamnandi sisadla ngoludala. Kodwa lamadayimane iwona lawa amema leli ngisi njengoba sebebhekene ngeziqu zamehlo nawo phela amabhunu phela asezibophe wona njengoba nje esenobudlelwane nawo amangisi. Phezu kokuba amangisi esephethe amabhunu kodwa awayekile ukuwagqilaza ngentela ephindaphindwayo. Lapho ingxabano yawo amangisi namabhunu eyaqala khona ukucaca kwakuyiyo inyanga kaNovemba ku-1880 lapho phela kwagoroza khona elinye lamabhunu ukukhokhela imali engeziwe kuzo izinqola zawo. Ngoba phela ingisi leli isigebengu ukhokhela yonke into, ukhokhele ngisho intela yentsha. Labhikisha leli bhunu lathi intela ngiyikhokhile, lezi inqola ngikhokhela ukuthi kwenziwani ngazo. Okusho ukuthi kwakuyiyo le mali esiyikhokha namhlanje lena phela ukuthelela imoto emgwaqeni. Yiyo le ntela eyayinqatshwa yileli bhunu. Likhala ngakho ukuthi likhokhile intela kodwa futhi lizophinde likhokhiswe enye intela yomgwaqo. Izikhonzi zenkantolo yakhona eBritain zagcina ziyithathile izinqola zaleli bhunu zaba ngaphansi kwayo enkantolo yaseBritain. Kanti kuzosuka isigejana samadoda ayebalelwa ekhulwini ayethukuthele eveva ngaso lesi senzo senziwa yiwo amangisi. Anikela khona lapho enkantolo lapho kuboshwe khona izinqola zaleli bhunu ayozithatha ngodlile. Ehamba nesinye isiqhwaga sebhunu okuthiwa uPA Cronch. Athatha lezi nqola zibuyisela kumnikazi wazo. Ilapho waseqala khona imibhikisho eminingi yawo amabhunu. Kwaphinde kwasuka amabhunu ayibalelwa ku-10,000 ayobhikisha edolobhaneni eKrugersdorp. NgoDisemba 8 amangisi abona ukuthi lesi simo sizohamba sigcine singasalawuleki. Kwabizwa wona amabhunu ukuthi abaqoke abathile abazokwazi ukuthi uyoxoxiswana. Naye umongameli wawo uPaul Kruger akasalanga kulezi nkulumo ehamba no-M.W. Pistorius kanye namanye amabhunu ayeqokiwe kulezi zinkulumo. Ilapho futhi aqala khona amabhunu ukuvusa iflegi lawo laseTransvaal. Ngaleli flag ababeliphakamisa babesho khona ukuthi sebeyichithile iTransvaal colony. Sebebuyisela ekuqaleni lapho phela bekuyizwe lawo iTransvaal Republic noma iZuid-Afrikaans Republic. Kwakuyonyaka ka-1880 lapho wasekuqala khona yona impi yawamabhunu namangisi kungu-16 Disemba kodwa yona impi yaze yabambana kahle ngawo umhla ka-20 Disemba 1880. Amabhunu wona enamasosha ayibalelwa ko-7,000 kanti iBritish colony yona enamasosha ayibalelwa ko-1,800 okuyiwona amasosha aseBritain ayeqaphe phela khona eTransvaal. Amangisi lawa ayiwathathe kancane amabhunu kanti akabuzanga elangeni phela amabhunu ayezazi zonke izintaba zakule ndawo. Amangisi ayifika kuleli laseTransvaal engayazi kahle nendawo. Athwala kanzima kakhulu phela wona amangisi njengoba ayegqoka izingubo ezibomvu ezazenza ukuthi amabhunu awabone kalula amangisi. Kanti amabhunu lawa futhi ayengabazingeli phela, kwakulula kakhulu ukushaya kwawo isibhamu. Futhi egqoka izimpahla ezingokhakhi ezezenza ukuthi angabonakali kahle uma ecashile nasetshanini. Kwavele kwacaca ukuthi amangisi alugoba uphondo ahlehle. Ayeholwa phela uye uMajor General George Pomeroy. Wabona ukuthi kumele athi ukulinda ukuze kuqiniswe ibutho lakhe ngoba laselinciphe kakhulu. Kwaqokwa noSir Elvin Woods ukuba amlekelele, ukuba ahole namabutho amanye ayesuka eNewcastle ezolekelela. Waze washaya umhla ka-6 January kwaze kwayofika umhla ka-6 February impi lokhu ibambene. Ku-1881 ilapho wasequbuke khona nempi phela yaseLangsneck. Ngenxa ukuthi amabhunu ababamba phela aseyabahlangabeza laba belungu ababethi bazohlasela. Wathi ngawo u-1881 zo-16 February uMajor General George Pomeroy Colley wabona ukuthi uyanqotshwa wathatha isinqumo sokuthi
ayime impi kungabe saqhutshekwa. Lokho kwabanga ukuthi kuhambe futhi kuyoxoxa. Avuma amaBhunu ukuxoxisana nawo amaNgisi, kodwa futhi lezo ngxoxo aziyanga ndawo ngoba amaNgisi ayesame khona lapho ukuthi amaBhunu ngeke azimele eTransvaal. Ngoba inkinga njalo kufunakala lamagolide nalamadayimani. AmaBhunu ayesahlalele ovalweni asethatha isinqumo sokuthi awayigade manje eTransvaal ngoba amaNgisi lawa angase awahlasele ngokukhulu ukuzuma lokhu. Phela amaBhunu njengoba ayesewashayile amaNgisi ayesewachithile nakuyo eTransvaal esewakhiphele ngaphandle amaNgisi, esebuyisele umngcele wawo omudala. Kanti kuzothi ngawo umhla ka-26 February kuwonyaka 1881 yena uGenerali uGeorge Pomeroy wanquma ukuthi athathe amabutho ayebalelwa ko-500 kuya ku-600 ayomasha ebheke khona phela eTransvaal, kungaqondakali noma ayefuna ukuyohlasela yini. Kanti amaBhunu lawa ayeseyiqaphile phela yonke indawo yawo, eholwa uye uGeneral Piet Joubert. Babethe chwashasha khona phela ezintabeni zakhona lapha eLangsneck, behlola wona umngcele nako ukufika kwabo labe belungu ababemasha. AmaBhunu phela ayecashe kuzo izintaba lezi kanye nazo izibhamu zawo ayefike ekuseni kakhulu ukuze phela engabonakali. AmaBhunu wona ayebalelwa ku-150 ayezobhekana nalamaNgisi, kanti nawo lamaNgisi lawa aqala eyawo intaba nawo lapho afika abheka khona izinqola khona phezulu kanye nezibhamu zawo akhathala abawudaka. Kule ntaba yayihlezi amaNgisi ayekwazi ukubona lapho okuhlezi khona amaBhunu ematendeni. UGeneral wawo amaBhunu uPiet Joubert wabona ukuthi kumele begadle kuqala, wayala amaBhunu ukuthi awahamba ayocaba leya ntaba yokuhlezi kuyo amaNgisi. Nangempela amaBhunu akwenza lokho, ayicaba intaba enyonyobela wona phela lamaNgisi ayihlezi phezulu entabeni. Aseyaqala edubula amaNgisi khona kule ntaba. Kodwa amaNgisi ayengakwazi ngenxa yokuthi amaBhunu lawa phela ayecashe ngamadwala kuyo le ntaba. Ezinye zeziqhwaga zawo amaBhunu kwakuye uJ.S. Ross noJ. Ferreira kanye nesinye isiqhwaga okuthiwa uD.J. Malan. AmaBhunu ayengatatazeli, ayidubula kancane nje eshaye ikhanda kuwo amaNgisi ayengafuhleleki ngoba phela amaBhunu ayemancane kanti amaNgisi ayemaningi. Kwabonakala ukuthi impi yamaNgisi sengathi igoba ukhona ngoba ilokhu incipha kancane kancane. Kodwa okwaba kubi kakhulu yikho phela ukufa kwakhe uGeneral George Pomeroy Colley. Yiloko kwaba nenkinga kakhulu kuwo amabutho awo amaNgisi ngoba abona ukuthi uGeneral usefile, acela empunzini. Yilapho amaBhunu ayesekwazi ukuzitamuzela lapha emhlane phela wamaNgisi ngesikhathi ebaleka eseflathele. Anqoba kanjalo-ke amaBhunu kuyo lempi. Kwalimala kakhulu amaNgisi amaningi abangaphezulu ka-200 abafayo. Kodwa emabhunwini kwafa ibhunu elilodwa, kwase kulimala elinye elalinamanxeba amabi elagcina lishonile emva kwesikhathi ngenxa yalamanxeba ayemakhulu. Kwakuyiyo phela impi yakhona emajuba. Amabhunu lawa awubeka futhi umaka wayo kuyo leyo ndawo ewuphawu lokuthi futhi anqoba amaNgisi. Kanti futhi nawo amaNgisi alibeka uphawu lawo kuyo le ndawo ukuthi abulawa ngamabhunu kuyo leya ndawo. AmaBhunu abesezuza-ke inkululeko yawo-ke yaseTransvaal ukuthi ahlale ngokuthula azibuse khona. Kwase kuba khona isivumelwano soxolo, kodwa uxolo lwesikhashana ngoba phela lokho kuyingisi kwakulele ngaphandle kwengubo. Lokhu kulibuke njalo ibhunu ukuthi ngeke kugcine wena. Ayephatheke kabi kanjalo-ke amaNgisi ngoba phela ashawe ezimpini ezimbili, yilena yaseTransvaal nayo lena yasemajuba. Ayelokhu esonge njalo amaNgisi ukuthi ngelinye ilanga seloziphindiselela kuyo lempi yamabhunu njengoba sishaya khona eTransvaal. Noma esezibusa amabhunu, kodwa phela ikhona indlovukazi enkulu khona lena eBritain okuyiyona ozobika kuyo noma usukhululekile usuphethe izwe, iyona phela ephethe umhlaba. Sekukhona yena phela uQueen Victoria. Liyaguqa lapha igumkedlela. Nzula amafutha omkhovu 20 omnesuka phakade. Amen.